Kuyintokozo ukukhuluma nawe. Igama kuPastor Winning. Channeling your freak. Inamba isenze kuphela uma ungumlandeli. Uma ungayena umlandeli wechannel ungayisebenzisa inamba. Inamba isenze kusongona eleksini ya5 ntambama. Isebenze kuma calls, ingasebenzi WhatsApp, ingasebenzi SMS. Sibheka la eksihle Madonsela. Nothi mina ngiphuphe ukandla ugijima kakhulu. Sihle uyabingelela, uyacela, awukhulumi ngathi ukhuluma nomshini. Awukhuluma ngathi ukhuluma nokandla. Bingelela, cela. Angeke ufe ngaloko futhi ayikho into elahlekayo ngokuthi ucele nobingelelo. So ukandla yini? Ikandla is a tractor in English. So number 1, ngokwesintu uma uphupha ukandla kungaba uphawu oluhle uma ubona lungasho la ukuvakashelwa amakhehla nokuthi kungenzeka lawo makhehla kwembethe akupha amandla, akuphuza izinzo nempumelelo. 2, futhi uma uphupha kungaba nje uphawu oluhle uma ubona lungabe livele ngoba lukhomba ukuthi kungenzeka wena unobizo lokuba umlimi noma ubizela ukusebenza njengomlimi. 3, uma uphupha kungaba uphawu oluhle uma usebenza lusengakhomba ukuthi kumele ukwenza umsebenzi wamakhehla kwembethe wena. 4, kwesinye isikhathi uma uphupha kungaba uphawu oluhle uma ushayela olusho isikhathi sokulandela ubizo noma ngisho like isikhathi sokulandela ubizo sesifikile kuwe futhi kungenzeka uzohambe uthwase uma kungukuthi unobizo lokamoya. 5, ngokujwayelekile uma uphupha kungaba uphawu oluhle uma ushayela usuke lusho ukuthi izinto zakho zihamba kancane, kodwa ke ngokusikhandla, ukubekezela kanye nokuzinikela kwakho uzogcine uphumelele. Umshumayeli 9:10, konke isandla sakho esikufumanayo ukukwenza kwenze ngamandla akho. Kanti Izaga 14:23, wonke umshikashika unenzuzo kepha amazwi omlomo abanga ukuswela kuphela. 3, uma uphupha empeleni number 6, kuyenzeka futhi uma uphupha kuba uphawu oluhle uma ugijima osuke lukhomba ukuthi uzophumelela kalula ngenxa yokusebenza kanzima. Ngoba seGalatia 6:9, kepha masingakhathali ekwenzeni okuhle ngokuba ke sokuvuna noma ke siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo uma singadangali. So uma ugijima vele in most cases uyakhomba ukuthi uzophumelela noma kukhona impumelelo ezayo, ngabe ngokukamoya noma ngokwenyama entweni zokuzenza. 7, futhi uma uphupha kuwuphawu oluhle uma ugijima ngabe likhomba ukuthi kungenzeka usebenza kanzima, umuntu oyimisele noma uzokubakela inqubekela phambili. Kwaba seKorinte yokuqala chapter 9:4.